Izisebenzi zezempilo zisekhaleni lempi yokulwa neCovid-19. Lokhu ke kuzibeka engcupheni yokutheleleka kalula ngaleli gciwane. Kumanje ziningi izisebenzi zezempilo eseziphangalele ngenxa yalo. Ungqongqoshe wezeMpilo umemezele ukuthi bengumnyango wezeMpilo sebekwazile ukuthola imigomo ye-COVID-19 engu 1.5 wezigidi. Healthcare workers like the nursing staff as primary healthcare practitioners who encounter the patient first. We are at the highest risk because you do not know with this new variant, the symptoms are not as easy to recognize as it was in the first wave. Inhlangano yezempilo kuleli ikholwa ukuthi lo mgomo uzosebenza. Kepha ke kunembuzo yokuthi ingabe ukuqubuka kwegciwane elingehlukanga kangako kwele corona i501.V1 angeke yini kuphonsele inselele lo mgomo. The truth is we're not sure whether the new vaccines will be effective against the new strains that we are seeing. The answer is we don't really know. Some of the pharmaceutical companies are saying yes, but we'll have to see. Kulindeleke ukuthi lo mgomo we-COVID-19 uqale ukufika kulenyanga bese kuza eminye futhi ngenyanga ezayo. Kumanje sebefinyelele ngaphezulu kweinkulungwane ezingama20 abantu abahaqwa yi-COVID-19 kuleli ngosuku.